Ngiyabingelela egameni lika Jesu. Ngibingelela obaba abaphakathi kwethu, ngibingelela omama. Ngibingelele ogogo, ngibingelele intombi, insizwa. Ngibingelele usonto sikole egameni lika Jesu. Ngiyabingelela enketheni egameni lika Jesu. Ngibingelela egameni elinamandla. Jesus. Elaziwa ngisho imkhathi. Hallelujah. Inqoba nje ukuthi libizo sendaweni. Jesus. Kuze izokusebenzela ubone namandlalo. My God. Libize usendaweni. Jesus. Uyabona nje amadimoni asenketheni ayatatazela. Kukhona nashaya overtime. Ngenxa yalo sale. Ngoba lo sale kahle kahle uyisesibhedlela. Khona base ICU. Hallelujah. Kodwa bazotakulwa khona. Lo mhlabeleli esuhlabelelayo ukuthi akekho umhlobo njengaye. Bakhona imihlobo emhlabeni. Othoba bathi my friend ngeke ngikushiye. Kodwa nxa kufika ikhathi ezinzima bayakushiya. Kodwa sizophakamisa lo mhlobo onguJesu. Owasithenga ngelakhe igazi. Elithi ziwadela ubukhosi. Wehlele emhlabeni. Kwake kwaba nemeeting emazulwini kubona umuntu ephupha. Kubona wena inketheni uphupha. Ugqilazwe isono. Kwaphela ukuthi ubani ongehla ayokhipha wena emkhipithweni. Kwaphela ezulwini ukuthi ubani ongehla ayokhipha abagqilazwe ithangu. Kwahlala imeeting yasemazulwini. Kukhona Gabriel noMeshach nabo bonke. Kwasho ukuthi akekho nesibindi. Yashintsha phela kaNkulunkulu. Yathi kuzobudela ubukhosi ngibahlele. Asanga ngesonto. Ngiuma mngaba abangangazi bazalwane. Asanga ngesonto. Asanga nangeyikhundla. Asanga ababhishop abakhulu nabapostoli abakhulu. Kodwa nje kuzwe abantu abaze umthwalo wokuthi phuthumane inketheni. Ngoba kukhona sebeku-5 ngokwempilo. Ngongena la. Kukhona bezokwenzela umusa bengezelwe. Kodwa futhi khona bezongena la. Babe neshwa. Kunomhlabeleli. Othi uJesu wehla. My God. Uthi uphi na? Ithi usesimele ezulwini. Ngiye ngisho ukuthi muthathe manje sawumeli. My God. Lo mhlabelela usho ukuthi ungumahluleli. Kodwa uthi ungummeli. Kunemfihlakalo endabeni yommeli. Akakabi umahluleli. Ubaba usazoba umahluleli. Kodwa manje usangummeli. Uyabona uma ngabe wonile. Thungula umuntu. Kodwa uma uya kummeli wakho. Ummeli mongabe uza kuye. Uthi ngitshele lonke iqiniso. Kuze ngikwazi ukukusiza uthi khuluma lonke iqiniso. uJesu njalo ungummeli enketheni. Akakabi umehluleli. Siyeza isikhathi la abangcwele bayokhazimula. Hallelujah. Kuthi laba kade bathi siqashukana ulayini bathalwa ngehlazo. Sebe bephambi komahluleli.
simane sibona ukuthi akho ndawo la kodwa uma ngabe usaphethe ithixo sikalamani sizokulandela sifuna lezinto oyiphethe sihlolisise ngaphila high school ngaphila tertiary ngaphila ngingahlali nabazali ukuthi ngangaphila ngenza udade into engiyithandayo erese eThekwini ngifaka ngikhiphe ngithulule ngisule umlomo ngihambe ngekhaya khona lezinto zokupreventa manje ngoba abanye bagada ukuthi isisa singakahlali kodwa uthola ukuthi umnuku ngempiko komzimba wakhe
Kodwa kule ndawo siletha uJesu ogcwele umusa othi ngikhohlwanga nawe ngizokujabula emanyane nakho ngoba uphethe iqiniso. Elenza uyibona ukuthi ngempela ngiyisoni. Lithizwi lomusa usifundisa ukuthi siqhamuke mayelana nesono. Lo musa esiwamukele iwasifundisa ukuthi siqhamuke nokujola. Mase ngiyabuza ukuthi umusa onjani lo awutholile owenza ukuthi ungathi qhamuke mayelana nesono. Uyabona umusa wakho mawusathi come as you are and stay as you are. Hallelujah. Abona lo musa othi awulahlekelwe lutho othi kunalokho uzothola. Sibuza ukuthi uthola njani ngoba thina lo musa siwaziyo uyasibiza usidonse uthi hlala phansi uthi uyayibona ugcwele inzondo uyayibona ugcwele iphakamo uyabona ugcwele ukusenzisa uyabona ukuthi uthatha izwi. Iwona musa esiwamukele osifundisa ukuthi cha siseyisono bathi begijimela kuso abantu abasha balesikhathi befuna izathu zokuthi kuyisono ngani. Yonke into bethi kuyisono ngani kodwa lo musa uthi noma kufana nesono uthi noma kufana nje nesono imani inhliziyo iphikikile ngoba sekhala umuntu wangaphakathi othi abakulolu hambo abakudlo nje kodwa umusa wesitha ongahambi neqiniso ukwenza uhlale ngokunethezeka esontweni lakho. Wenza uhlale unethezeka ukuthi kwamnandi ukukhonza. Kodwa thina lo musa esiwamukele ohamba neqiniso uhlezi usikhalima usenza hlezi siyifuna uhlezi usenza sikhala ukuthi inkosi sikolisise senza sibe ngcwele Nkosi sihlolisise. Lo wakho wenza ukuthi unethezeke uthi kwamnandi ukhonza kwamnandi la ekhaya yamnandi indumiso yamnandi nentshumayelo yangiblessa kodwa yangiblessa wangashintsha yangiblessa waphindela endodeni yangiblessa wabuyela entombini yangiblessa wendoda eshathile wabuyela emkhiphithweni yangiblessa wangondla ekhaya yangiblessa wemfazi wathelela indoda yangiblessa wendoda wangathanda umfazi. Yasimangaza yenza siyibuze ukuthi uhlobo lwini uhlobo muni kaJesu lomtholile onjani lo Jesu omtholile ngoba lo Jesu esimaziyo okwazi ukukhulula umuntu akukhulule impela abe nokuthula nomzimba wakhe abe nokuthula nomzimba wakhe uze ukuthi umzimba wakho waba nokuthula akwenza ube nokuthula nomndeni wakho enze ube nokuthula nenkosi. Basivulele izwi kafishane bazalwane uJohane chapter 6 wakhona Jesu John chapter 6 verse 25. Siya ku 29. Book of John chapter 6 verse 29. Ngicela uqale ku 26 siphume. Verse 26. uJesu wabaphendula wathi
Cela uqalele kuwo masiqale 25 verse 25. Bathi ukuba bamfumane phesheya kolwandle bathi, Rabi, ufike nini lapha na? uJesu wabaphendula wathi, ngiqinisile ngithi kini, aningifuni ngokuba nabona izibonakaliso, kepha ningifuna ngokuba nadla izinkwa nasutha. Ningasebenzeli ukudla okuphelayo, kepha ukudla okuhlala kuze kube ngukuphila okuphakade, eyakunipha kona indodana yomuntu, ngokuba uyise uNkulunkulu bekile uphawu kuyona. Cela usikhulekele sisi. UNkulunkulu. Hallelujah. Jesus. Lana bazalwane sibona isixuku la uJesu wawenza khona isimangaliso, wandisa ufishi nezinkwa. Hallelujah. Amen. Useyabashika kuJesu sewelela ngaphesheya, bamfuna uJesu baze babone ukuthi akekho nabo bawelela ngaphesheya. Amen. Kuwele isixuku. Ngifuna sibone siyisixuku bongabe ungakakholwa noma usasonta. Uzoyibona ukuthi usasonta ngoba kunomehluko ukusonta nokukholwa. Asizanga ngesonto la, akekho osake oke wama la uma ngikhumbula kahle ngiqala bengabe kade khona, kodwa oke waqhakambisa isonto. Amen. Mhlawumbe usahlezi la usayibuza basonta kuphi? Awukakasizwa sithi sikhonza endawo ministries. Asikakuvezi ngoba indaba yethu ayizanga ngesonto, kodwa indaba yethu ize ngomuntu. uJesu la uqondisa isixuku. Uyasibona isixuku siza ne-mentality yesonto. Mesiqala siyamubuza sithi, Rabi, ufike nini la? Ukuthi Rabi kusho ukuthi thisha. Ungaze utshele ukuthi umuntu okholwayo nokhuluma la, ukuthi ihlolisise ukuthi lo selo uzokuhlukanisa nesonto. Uzokhishwa esontweni, uzofaka embusweni wenkosi, ngoba ayikho into elibazisa njengesonto. Ayikho into elibazisa njengesonto. Isonto liyigama. Uyitshela ukuthi ngithole kona, kanti lutho udla umoya. Isonto umuntu simgigabeza ngesikhundla, kuzahlala nethezeke, abe nesibindi sokukhuza abanye kodwa nephiliphile engakhuzeki. Isonto-ke lelo, isonto engakhuzi ukuphila kwakho ungumnuku nomzimba wakho, lihlale nje nawe likhululeke. Isonto-ke lelo. Isonto liyangibambatha, likufuna iminikelo, kodwa ubuya esihogweni. Isonto-ke lelo. Bathi, Rabi, ufike nini lapha? Bathi, teacher, bazenza abantu angathi bambulekelwe nguJesu. Abambizi ngegama, bambiza ngesambulo sokuthi unguJesu, ungumfundisi. Kodwa kunomahluko ukwazi igama nokwambulelwa nguJesu. Kunomahluko ukwazi uJesu nokwambulelwa ukuthi uJesu ungubani. Babesho nje bethi
uJesu la uyahlukanisa ngoba ukuphendula kwakhe isinkwa zanje nofishi kwanje kwakuyisimangaliso leso. Kodwa uthi la aningifuni ngokuba nabona izibonakaliso, kepha ningifuna ngokuba nadla isinkwa nafutha. Kusho ukuthi ningilandelela for ama-benefits. Futhi lama-benefits eningilandelela wona ama-benefits enyama. Ngoba uthi lama-benefits ngoba nadla nasutha, okusho ukuthi nifuna okwenyama. Uthi hlolisisa indaba yakho uJesu ebusuku ukuthi umkhonzelani, ufunani kuye. Yingoba ufuna imoto, useyasho ukuthi ngoba wadla isinkwa wasutha ufuna imoto kahle kahle njengoba uzelethe endeni. Uthi hlolisisa ukuthi ningilandelelelani. Ungathi uyasho ukuthi sengidile amatende eza ey'nketheni ethi nqakani imoto, nqakani ama-promotion, kodwa angamnika ukuphila ongunaphakade. Uthi funani isimangaliso. Yazi kuyisimangaliso ukuthi umuntu akade edakwa athi ngathola uJesu kwami imvuselelo ngaphenduka ekudakweni. That's a miracle. Isona simangaliso esimnikeze ukuphila ongunaphakade. Isimangaliso esikhulu kunalothi ngeze emvuselelweni ngathola imoto. Uthi uJesu hlolisisana ama-motives enu, hlolisisana ukuthi ningilandelelelani. Uyabona indaba yakaJesu, indaba yakadela konke. Uma ngabe usafuna ukusutha, uthi hayi ake ngemvuselelweni ngoba mhlawumbe ngizothola umsebenzi. Kungenzeka ungawutholi, kungenzeka futhi uwuthole, kodwa sizokunikeza uJesu ozokwenza uhlale kahle noma ungawutholi umsebenzi. Sizokunika i-guarantee eyenza uhlale kahle noma ngabe usesimeni esinjani. Noma ngabe uyafunda, noma ngabe uyasithola isponsa, noma usithole lo Jesu esimvezayo. uJesu uthi nginakho anginakho as long as ngizuze yena. Ngicebe kakhulu uJesu wenza sihlabelele umhlabeleli othi ube ngabe ekuye ehlala kimi ngihlala kuye. Ngicebe kakhulu ngoba ungangikhoshela ngemoto yakho, ungikhoshele ngomuzi wakho, ungikhoshele ngomsebenzi wakho, mina ngikhoshele ngempilo engcwele ngoba kuyayiwa kakuphela ndaba. Yazi siphila ngathi akiwa kakuphela ndaba. Uphila ngathi uzongena nayo imoto yakho, uphila ngathi uzongena nalo isoka khodini. Sithi masithuza isono uthi nampo-ke bebenesidinga bakugahlulelo layini ngoba bengahlelwa, ngoba bengazwana amasoka. Kodwa silungisele indaba yakho ukuthi bekuyiwa kamphela ndaba, ukuthi makuyiwa la kuthiwa bekuphela konke, kodwa ume ngesibindi. Uthi ningasebenzeli ukudla okuphelayo, kepha ukudla okuhlala kuze kube ngukuphila okuphakade. Okuphakade. Sizoshumayela uJesu wengunaphakade. Umasingcwabisane oyohamba nawe ngale kwegodi.
kakhulu. Hallelujah. Akukuningi okuvimbayo. Usuke wathanda izwe kakhulu. Uyabona ibandla lalezi insuku alithandi ukusala etayeleni. Yeah. Mokhuluma ngothathekile ukhuluma ngebandla lensuku zokugcina. Alifuni ukusala. My God. Uma ngabe kunezitayela ezintsha zomdanso zalapha ngaphandle. Yeah. Bayithola indlela ukuthi bayishushume zize zingene lapha phakathi. Ngoba nje alifuni ukusala. Yeah. Alifuni ukuthi lokho asikwazi. Jesus. My God. Mefika izitayela ezintsha zokugqoka zithola indlela. Jesu. Ngoba alifuni ukusala. My God. Please, so much. Into ebuhlungu. Ibandla lifuna kanjani i-approval kwizwe. Jesus. Uyibandla ufuna kanjani ukunconywa yizwe. My God. Please, Lord. Okuthiwa uma ngabe uthanda izwe, uthando lukababa lukho kuwe. Jesus. Kodwa wena wagijimela izwe kangaka. Yeah. Uthi uyaqala ikholo, uqala phezulu ekhanda wehle nalo, ubona ukuthi izwe. Yeah. Jesus. Akakafuni ukushiya izwe. Ngoba ufuna ukuphila mbanza ndawo zombili. Ufuna ukufitha yonke indawo. Uthumela izinto ezifayo. Uthumela izinto ezosala la. Ufuna ukudla kwamanje. Ufuna inguna phakade. Bazalwane ubukhazikhazi bezwe. Oh, hallelujah. Uyabona mina ngike ngibuka ontanga bami. Abantu engangifunda nabo abagijimela izwe. Bangathi thina siqashukele ulayini. Jesus. Bathi bathatha ubabeke la. Ngathi okhokha abadala. Yeah. Ngathi amakhehla amadala. Ngoba kwenza bashawa umhlaba. Bagijimela into zezwe. Bangathi thina hayi bandla. Abathi hayi bayeke laba. Yabona nje impatha lezi. Kodwa sibonga ukuba yimpatha. Jesus. Ngoba lokho ngathi kuyibula kwabaphuphayo. Kuthina kuyasiphilisa. Thina kuyasigcina. Thina kuyakusilonda. Thina kusinikeza ukuthula. Yazi mengabe kuthiwa la kaJesu siphila mahala. Siphila mahala. Asikweleti umhlaba lutho. Jesus. Kudinga ume phambi kwesitha. Uthi sitha khomba izinto zakho. Usitshela isitha. Uthi khomba izinto zakho. Jesus. Abanye bethu asinaso leso sibindi. Ngoba ungathi sokusonjalo ithi keep ifone, keep ifone. Kusho isitha. Sithi keep ifone alesiqale lapha kwifone. Kuhlola abantu ocheka nabo. Uthi uma la uthi angitholisa ngithinta. Kodwa nge-social network hayi awuthinti go. Hayi lapha ka-WhatsApp awuyisoka lamanyama. Kodwa uthi uma la ube ngesibindi. Lapha ku-WhatsApp hayi uyisoka uyaziwa. Impilo yakho ikufakazele. Ungathi ngihloleni. Kudinga uma ngabe uyikholwa. Uthi Nkosi ngihlolisise. Uthi Nkosi ngifuna wonke amabala. Ngoba lithi izwi ungcwele. Uthi nathi masibe ngcwele. Wathi bonke abanethemba njalo ukuthi umayena kuya. Wathi bayayihlaphulula. Wangafuna ukungena esigezweni. Khona abakhethayo. Khona abakhethayo. Bekuthiwa singene kwi-bathroom yakamoya. Uyabona uma ingabe kusahlatshelela amakhorasi. Kumnandi sonke siyajayiva. Sonke siyakitha. Sonke siyamanga.
ongcwele usathwele izinto zikalaba kodwa kuma-chorus angeke sikuvele lokho kuvela besigcila sidena endumisweni la inkosi ihlolisisa kahle uqala uhlubula uqobo lwakho uthi Nkosi phela bengikuthanda Nkosi bengiwathanda namamannequin kodwa Nkosi ngenxa yakho kodwa ngenxa yokuthanda wena Jesu ngenxa yokufisa ukubona mhla ubuya ngiyakuthela uthi Nkosi ngihlolisise asumele isithandazo hlabelele sonke iloyo naloyo sisenkosini uma kukhona phakathi kwethu othi Jesu mkhumbule osho nje umthandazo weselelesi othi Jesu mkhumbule uphakamise isandla sakho uthi Jesu mkhumbule kule mpilo engiphilayo engenza ngibe namahloni ngayo Jesu mkhumbule nasesikoleni senqomothisha Jesu mkhumbule Jesu noma abazali bazi ukuthi ngingane ehloniphayo kodwa impilo engiyiphila ngasasa ingenza ngibe namahloni kodwa ebusuku ngithi Jesu mkhumbule thembekile uJesu uzokukhumbula nawe sakhona umusa sakwanele nawe asikho isono esinzima asikho isono igazi likaJesu elinamandla okusula noma ngabe kuthiwa wakhipha ingane wenza i-operation wakhipha ingane etoilet uwedwa kodwa lo musa ukwanele nawe lemvuselelo izele wena waphunguka lo mkhosi ongaka uhlatshelwe wena sohlabela sisho njalo sithi buya mntwana lo mkhosi ongaka uhlatshelwe wena okade waphunguka ngenza ukuthi ukhona esontweni ngenza ukuthi uyamala emathikithini asesontweni kodwa emkhosini wasekhaya kade waphunguka